Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba wesizwe, baba ojabulela umfana muhle ungathi khehla lomlungu umzulu kancane. Angibingelele ngibonge futhi akekho umuntu uyaphoxa umuntu okabonga. Sibonge nje kakhulu isupport esiyithola kunina, siyabonga, siyathobeka kakhulu ngayo yonke indlela, siyazehlisa futhi. Baba udokotela namhlanje une topic ethi abangani bakho izitha zakho. Your friends are your enemies. Your pearls are foes. You think they like you, they just don't like you. They hate you by far. Their car, their wishes, their car. Yes, but okay, let me correct the spelling. Stop begging your sister to come back to you nixolelana. Ayikho lento ekazenzeke leyo nto leyo. Yabona lento yokuzondana nomuntu omakhelwane, okay, ningaxolelana ngoba nomakhelwane, but menizondana ngokwe DNA ukuthi niyalamana, leya nto it spread to the children. Nixolelane nina kodwa ingane zingaxolelani. Awu understand lento yenu yokuzondana, yokuxabana nomndeni, nigcine ningasezwani. Wena ube weak ngenxa ukuthi usuyakholwa ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukukholwa kodwa angixolelane nosibanibani. The beauty about that, kuhle ukuthi ningezwani nokuthi pretendane ngathi niyezwana. Bad thing ukuthi nje ungamncengi, because the more umncenga uthi hhayi, uzutshela omalume ukuthi ngicela ningihlanganise nosibanibani siyikhulume lento idlule. Yena uyabona ukuthi wena awumncengi, kunento wena ongakwazi ukuyi-achieve unless yena evuma ukuthi nikhulume. Uyakubona ukuthi kunento ekushayayo, but manje wena ikubambe ukuthi wena kuze ukuthi uyenze lento ofuna ukuyenza, ufuna upretend angazuthi ufuna kuxolelwana. I-damage esiyenzekile emveni ukuthi ningezwani isi-affecte ney'ngane. Leya damage izocrack unomphelo, nizoxolelana within 2 years wena ushone. Iy'ngane zakho zizomzonda lo waxolelana, zizo-assume ukuthi uyena obulela ubaba, obulela umama. Once kwafika esikhathini sokuthi unobufakazi bokuthi umfowenu beshishiliza umkakho, find it difficult ukuthi uphinde umxolele. Mshiya kanjalo, hlukana naye, phuma kuyena, because the more wena uthi hayi bafo, abantu besifazane basiqhatha, ngicela ukuthi idlule lento, ngeke singanza ndawonye singezwani, siqhatha abantu besifazane. Umfowenu unawo lento ethi wena uzama ukumsondeza so that uzombulala, because into ayenza kuwena ibuhlungu. Lento sisokulala nosibari wakho, ucabanga ukuthi usisi wakho uyixolele leyo nto, akayixolelanga, ngoba iy'ngane zakhe ziyayazi, and iy'ngane zakhe ziyazi ukuthi owenza ukuthi wena ulale nobaba wabo kwakuyini, kwakuwukuthi uma wabo wayevese engaphilanga, wena ucela ukuthi uzosiza lana, wena wathola ithuba ukuthi ngoba usisi uyagula ukuthi mina ngivusa amabele la usibari, and iy'ngane lento aziyiphathanga kahle, and kuze kube uyashona umkhonyana usibari wakho, senithi nina ngoba namantombazana anixolelane. Okwenza iy'ngane zakho zasisi wakho zinento ethi emveni wena ukuthi ulale nobaba, ubaba akawuqedanga unyaka washona, yini le wamfaka yona ngalo ndlela? Yeka ulokhu uncenga umuntu wasekhaya. Umuntu wasekhaya meningezwani anizwani, period. Meningezwani anizwani nje, period, because manje wena the more umncenga, umncenga as if uyaregreta ukuthi i-decision owayithatha ukuthi ubabambe yaba wrong, kwakufuze uqale ubafonele ubabuze ukuthi bakuphi, benzani, ngoba omunye wamnika imali enkulu eyolobola, wamnika imali enkulu ehamba icala, walwina icala, imali obuzipenda lapha uthi uyamsiza ukwenza lento behind the scene ngezisho la kwecamera, lo mali akasayingeni. Usenamabhizinisi akho, uright futhi, wevese eshaya ifraud, uright manje, akasayingeni. And lento enixabanisile izohlezi inixabanise, ngoba vese ngaze akukhokhela imali yakho njengoba nosuthi wena hayi bafo, uma kuthi leya mali onayo unayo mntaka baba, ngeke ngithi ngizobuka ibhizinisi lakho mase ngithi ngoba unebhizinisi ufuna ukhokha, asidlulise nje lento wasekhaya wena, singaxatshiswe imali. Uhlakaniphile lo muntu, unako ukuthi wena kunento ofuna umuthi ngothayela, ufuna sondele eduzane alahle umuntu wakini. He is more likely to kill you first before even fike kulento ezoxolelana, ngoba uyabona vese bamtshela nabanye bathi ilalela la zalo, ngeke umuntu ufike umshishilize kanje mase ethi uyakuxolela. Umi kanje lokuyiqiniso, uzoku-ayina ngothayela kabuhlungu kabi, uzoku-ayina ngepopo kabuhlungu kabi. Phuma nje uhlehlekile njengoba umi kanje, yena ngasho uma efuna imali yakho umkhokhele. Yabo, engisho ukuthi abantu abaningi bawenzile amaphutha bezama ukubuyisa isimo engeke size sibuye vese. Ngeke size silunge vese. Ngoba mina ngakunika imali trusting ukuthi uzokubuyisela. Uphelile u5 years, uphelile u10 years manje. Le mali engabe ngangenza enye into ngayo, ngasacrifice kuwena ukuthi asikhokhele ummeli, umele kwenza lento ngemuva. Ngathatha imali epension, engabe le mali engabe ngasiza ingane zami, ngathi mina bafuna ukuthi uye ejele, angithathi kona le pension methi ngiyifixile ngoba nami sengimdala, ngiyazi ukuthi umukulunga. Namhlanje unalutho. Namhlanje wena usebenza esikoleni. Namhlanje nogada esikoleni, kodwa umfowenu unazo zonke izinto wena owazenzayo. Lento ukuthi uma wakho kutheme kushona umaba wakho mesaba amafa, wena waku-isolate ngaphandle, zonke into zakho laba abanye balotsholelwa, benzelwa bonke into, wena mese kuganwa nosenzi lutho. Ungacabanga ukuthi bayakuthanda njengoba ungisho lento lokhu uyisondeza kubona, uyikhuhla kubona, bakuthandi. They want to waste it because you are pathetic kubona. Nje uma wakhe engakuthandanga nje, ifa lonke elashiwo baba wakho, wancama ukuthi wena unikwe lento owanikwa yona, kodwa the rest bathathe by far. And stop backing those people, and stop backing those, because you are more likely to lose your life ngento wena obungenamsebenzi vese obungaphila ngaphandle kwakho. Kuphileka kahle uma wazi ukuthi uzonda ubani rather than uphile nomuntu opretenda ngoba ethi he keeps peace but akakuthandi, meaning that whenever he gets an opportunity ukukhuluma nesitha sakho, bakhuluma into ekhulumekayo. As long isitha sakho siwenza sure siyakususa, ngoba vese akakuthandi, kuwukuthi nje niyakhuluma. Ngoba siyababona abantu bethi, hayi, kufuna kuyiwe emakhaya, kuhlale phansi kwenza ukuthula. Kwani lokho kulunge kunje? Ukuthula kwani lokho? Ukwani ukuthula ukhuluma ngakwena? Ngoba mina ngakwenza ukulungisa kuwena, wena uzange ukwenza. Bona kunoma sekufanele kube khona ukuthula, ku-right kunje, abukho ukuthula okudingekayo. Angisho ukuthi ngi-create i-division, but i-division yenza ukuthi ube ne-vacuum. I-vacuum yenza ukuthi kushaya umoya, yenza ukuthi kushaya umoya. Let's keep it like that. Uhlala lapha, ngihlala lapha, kuphelile. And mina ngiyibona inkinga lapho, ngoba into eyinkinga ukuthi manje ngiphoqe ngize ngicela abantu ukuthi aba-advocate ukuthi abahlanganise, ihlanganiselani vese, ngoba uright ulapha, nami ngi-right ngila, kunaleso sikhala kushaya umoya. Simple as that. Ngoba ngempela ngempela abantu abaningi babulawa abafowabo, babulawa oma wabo, especially omama banenhliziyo ezimbi kakhulu. Ngcono ngisho baba, uma wakho nje njengoba ekubuka nje uyilento eyiyona, uyakufisela ukuthi ngangcono ube ingane zakhe lezi ezirich kanje. Any opportunity abayitholayo ukuthi wena ungaze ushade, uma ungase umkakho angaba namafa, agcine ezithathele zokuthi awubulawe ngoba wena uthe uma ulungelwe izinto wakhohlwa ingane zakini, wakhohlwa wakhuliswa kanjani. Ngalo ndlela uma wakho ukhola nabafowabo ukuthi celi chezukiswe. Ngalo ndlela ukungazwani nomuntu wakini, it better not to go and beg for forgiveness. It won't work. Otherwise you are inviting trouble, yabo. Otherwise you are inviting trouble. And enye into ofuna uzibuza yona ukuthi angaze angizonda umuntu wasekhaya ngowakubo, sancela ibele lodwa, sala lesini esinye, yini angizondela yona ngoba nginalutho? Umuntu wakini akakuzondeli utho, ukuzondela i-success around you. Kanjani? Ngoba ngisebenza futhi akunalutho. Kwakuthi wena unezingane ezingazele, multiple children egcekeni, kuyena kuyamdina lokho, ngoba yena unengane manje ezalela isoloma iSomalia, yena wena unayo ingane enjalo kwayonto nje, iyamdina leyo nto leyo. I-success yakho iba worse ke umuke waba successful. Umuntu wakini will never, angifuni ukuthi abantu, umuntu wakini will never, ngoba lento ukuthi bagcine bengakuthandi, usuke oyedwa vese advocate leyo nto ukuthi wena ungathandi, uyedwa vese obafaka isihlava, oba driver. Even umeza ukuthi bekhuluma sabantu, hey, musuhamba nosibani bani, sicela thina ukuphuma kwena, sesiyakusaba, sesiyakusaba phela loya muntu, eyi, sesiyamsaba. Athi musuhamba naye ke, naye egcine ezi-distance, ngoba manje uyazi ukuthi bonke abantu abahamba nawe, abahambisana nawe, they get persecuted. Naye does not want to be persecuted, kodwa i-success yakho eyi-threat kubona. As long uphumelela, they will never tolerate that. Ngoba ubobonani abantu bakini? By far there are very few i-graduation yengane yakho. There are very few, but there are a lot emngcwabeni wakho. Hey, kusuka nomunye ku 300 kilometers mezokuthiwa ushonile, asuke egoli omunye, eshiye emsebenzini, athathe usuku longohlala angangeni ngoba uthi uzwile ukuthi ufile le nje. Hayi ukuthi ingane yakhe iyagraduate ngomgqibelo, cha, qwakezi, abizi abizi. Engisho ukuthi lento ke ngifuna ukuthi ke si understand, ngoba ngempela ngempela abantu baphusha udongo olungeke luze lunyakaze vese, kunokuloku luphusha vese luwele kuwena. Nje uthi uphusha ukuthi lo seliwelewele, liyeke lunje lolu donga ngoba livimba umoya. Loya moya ku right ke. Loya moya ke u right. Udonga limiswa limele ukuthi wakhe i-structure phezulu, wakhe i-shelter. Engisho ukuthi lesa simo lesiya, it is your success, your lifestyle, iyabadina. And abagculisekile ngayo. And bengithi abagculisekile, abagculisekile ngempela ngayo. This is Baba Udokotela Baba Wesizwe. Ake singeneni ke ku global politics. Sesiyikhuluma into ezemithi, sasikhuluma kakhulu. Ake singene ku global politics. Uyazi ipolitiki, ama politicians iwona aphethe i remote. Asibukisa i-channel efunwa ibuke ibona. They don't give us an opportunity to ask for another channel. I-politician ikubukisa i yazi mina ngangaya kwenye komunye umuzi, kudlala i-channel eyodwa, iParliament channel kuphela. Uma nifikile nje laphayana, nifike niseshwe, kunendawo ekubekwa khona ibhamu. Fike ngeke ngisho ukuthi kuphi, sePitoli, Arcadia. Mungena laphana, ungena laphana, ukhuphuke left and right, imizi yama cabinet ministers. Musu ungena lapha, kufike lapho kunendawo enkulu eyi-U10, paka imoto lapha, wana niseshwe, ni-declare, ufuna uku-declare, nishiya ibhamu, nishiya amafoni, nishiya izibhamu, nishiya amafoni, beke lapha. I-channel edlala lapha iyodwa, the parliament phela, ayikho enye edlala, iyodwa. Engisho ukuthi ama-politicians aphethe i-remote iwona sitshela ukuthi asibukeni, and funa sibuke leyo nto till we can watch TV again. Ibrahim Traore is young, vibrant, energetic, gazi lakhe liyabila, but kade ngimlandela, ngimbuka, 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 ngithi mina, "Wow, this is beautiful." Is he a politician or what? Angazi, ngizwa kuthiwa ngathi uyi-politician, but uma ngithi ngiyambuka, u-diverse ngendlela eyisimanga. None of the Southern African countries akhuluma nawo for any help, any model of help, none. And abantu akhuluma nabo abase-East, who are the mind colonizers as well, of which is China and then Russia. Russians, they don't believe kwi-liberation, because i-Russia, if ukuthi iya-believe kwi-liberation, wonke lamazwe ewacindezele, oYakuti, oSiberia, kuphi kuphi, kunamazwe amaningi acindezele i-Russia, because i-Russia will never allow any country to be liberated, kumele iphethwe yibona. Thereafter angazi ukuthi siyibuka kanjani, siyibuka kanjani, kodwa nje uyazibuza ukuthi uma ngempela iMongolia yayingangakaya, iMongolia isincane kangakanani because of iRussia? IMongolia was not that size. Because of iRussia, namhlanje iMongolia iliyanto liyana. And then iMongolia is not, iRussia is not willing to release those terri the territory they took from Mongolian people, who are so-called Yellow Russians. Now uTraore kade ese Russia, eye kula military parade, then bambuza ukuthi ke uboneni la, washo, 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 washo. Thereafter base bambuza ukuthi yini oyicabangayo ngabantu base Burkina Faso about linguistic. Into ayishilo kumina, it was absurd. He's an African, ngokwenkolo akayena umKristu, uyiSulumane. Bengilindele ukuthi mebembuza ukuthi mina about nicabangani njengoba ningakwazi ukukhuluma isiRussia eBurkina Faso, I was expecting him to say njengamanje asiyiboni inkinga etheni, ngoba ubudlelwano bekho ku government level abukho kwizingeni eliphansi. Njengamanje sino language enhle esiyisebenzisa sonke, noma ngabe siyasonta noma senzana, of which it's Arabic, and then for business sisebenzisa isiFrench. Bengithi mina mhlawumbe uzosho njalo. Into ayishilo, uthe njengamanje they are sending student to come in and study in Russia so that they'll come back and educate people Russian. Ngathi konakala. This is another colonizer colonization. And enye into engiyibukayo, leya nto leyana eseBurkina Faso, asithi eku Sahel region, izokwenza ukuthi ukuthembana kwama politicians no general emasosheni kuzongabi khona, because alikho izwe eliperfect, alikho nje izwe kuthiwa li-runa perfect, alikho, not even one eAfrica kuthiwa li-runa 100% perfect, yabo, ngoba nathi lento ngeke sikwazi ukuyibekezelela uma ngathiwa amasosha athatha over because of this and this and this and this and this. Mase kuthiwa intando i-democracy ikhanseliwe, amasosha athatha over njengoba kwenza, ngoba leya nto leyana iyeka kaka Ibrahim Traore, it erode i-democracy. It will literally make, ngoba amasosha, they suppose intelligent, sine-intelligence South Africa kuthiwa i-MI, military intelligence. Every day, not every week, every day they have to debrief upresident. Every day they have to debrief upresident about foreign intelligence. Every week iNIA, NIA, they have to debrief upresident. Secret Service, they have to debrief upresident on every basis. But now uma president wethu edebrief abantu angasabathembi, because lento yenza ku Sahel region ukuthi le information abanginika yona, iyona yini noma iyona ekufuze ngizwe? Manje akusekho ukuthembana, asezokuba ngempela ukuthembana, ngoba intelligent ufuze izomdebriefa every day, bamtshela situation right now, situation right now, situation right now. INIA every week izomdebriefa. Secret Service funa izomdebrief. Office of the President ifuna ube ne-information phela, but now ayisaba seyizobathemba phela nje, ngoba leya nto la uma siyi-celebrate the way abantu beyi-celebrate ngakhona, it literally erode i-democracy in Africa completely, completely, ngoba ima sizobekezela ukuthi amasosha, they will take over, take over, kuzogcina the whole continent kuyi-military state. Ngoba into eyenzekayo, uTraore ususa iBurkina Faso from the western powers, uyisa kwi-east. Chinese and Russians are taking over from the same resources because akanayo imali okukhokhela ama-Wagner forces lawana, igebengu lezi, iy'nkabi zase-Russia. Kunokuthi azikhokhele, uzikhokhela ngokuthi they will own this mine, then they'll do the security, but they'll own these resources and they'll do that is how we pay them. He use gold in order to pay these people so that you remember. But into eyenzekayo laphana, angimboni Ibrahim Traore after 5 years, una 2 years ewenza eyenza lento yakhe, after 2 years, after 3 years, a former head of state, angimboni enza leyo nto. Ngibona another dictator in the making. Ngibona omunye uMugabe mina lapha, ngibona omunye uMobutu Sese Seko, ngoba ukulungisa le yanto yaseSahel njengamanje, lo baba la mfana uhleli ku 62% wezwe, the rest u38% uphethwe zigebengu. For yena to eliminate lo 38% ophethwe zigebengu, it may take him another 10 to 20 years, meaning that he's in power forever. Sakhana senye i-dictator lapha esiyakhayo, enye nje i-dictator esiyakhayo, but it's in the making and siya-enjoy, siyayi-celebrate. And okunye ke engikubukile, baningi abantu abapretenda njengokuthi bayamsupport. I repeat, baningi abantu abapretenda ungathi bamsupport. Laba bantu abasoze bayisupporta into enjeyana because of their hand, isandla sabo si-soft kakhulu because it has been massaged by CIA. CIA has made them very, very, very stable by far. Kwi-SADC alikho izwe li-stable njengeBotswana. I repeat, kwi-SADC alikho ilizwe eli-stable njengeBotswana. Aerial surveillance, iBotswana by far, it's excellent because of America. Because of America. Can't fly a drone over Botswana because of American presidents. And then i-CIA, secret services yakhona, they decided to use uDuma, the president wase Botswana, to sugarcoat him to go and meet this guy so that he'll come back and report the weak points that he has noticed. President waseBotswana is not a president ofana no nowaseBurkina. He's got no interest kuleya nto leyana. He has never wear camouflage unless he was in the army, but kade ubona uTraore bese kufuze na agqoke i-camouflage. Emasosheni akugqoka i-camouflage okokuqala. I-camouflage igqoka ku-deployment. Ama-officers agqoka i-office uniform. Umuntu onjengalena ugqoka an office uniform. Sinabo general e South Africa, they don't wear camouflage. Camouflage igqoka ku deployment kuphela, but lo baba lwana bese faka i-camouflage, obona la. And then lo baba is a deceiver of all, believe you me. And then Into akade iyele laphana kuTraore, kuTraore ayikho. Those are the people like Angolans. I-Angola iya-pretend. They just don't like him, they don't like his strategy, and they'll never align themselves with them. Reason why I'm saying that, kunendawo, it's like big as Swaziland manje. Leya ndawo, it is so much developed, ungazi ukuthi ise Paris, ungathi ise New York. It's so much developed in Angola. Kunezikole ezifundisa iEnglish, American English, not Portuguese, zama American. Ama American, they are rigging oil like no else's business. Kunebhanoyi every day elisuka eh Washington lize Angola, every day, every day, every day, every day, every day, every day. And then ama Americans has made iAngola very rich now. Abantu abaningi, they are moving to work kuleza ndawo ezidevelop ama Americans, meaning that ayikho into upresident wase-Angola ayishoyo, uya act. We know abantu aba sugar coated by CIA. I-CIA ayisebenzi kwi-level that is known. Banento abathi i-undercover psychology, undercover psyops, undercover psychological operation. They able to use anyone who is visible to be normal, but we know very well that he just gathering what is called psyops. Labo bantu ngabantu abokuqala bazo expose information ukuthi nansi lesiyinotisile, uwiki la, uwiki la, uwiki la. Kunezinto futhi eAmerica engenazo ishow ngazo, they need to send somebody direct, like upresident wase-Angola, president waseBotswana, ukuthi he must personally go there. Listen to me carefully. UTraore will never visit Botswana. There's no way that he can do that. UTraore will never visit Angola. There's no way they can do that because he doesn't trust them either. He does not trust them either. Engisho ukuthi bakithi, lento sizovele siyibuke nje ngokuthi asikwazi ukuthi mesithi siyiAfrica sifuna ukuziliberate, sisuke from east to west, from west to east. Why can't we solve African problems according to our indigenous solutions? Don't you have African Union? What is an African Union? Meaning that it's a puppet organization that Traore does not want to use. ECOWAS, what is that? Why are we still having those organs existing in Africa if ukuthi both they are not working? There's no function. I-function ekhona ukuthi either usupport i-east noma i-west. If usupport i-west, futhi kunabantu abawu-2 kuphela ufuna basupport. Why he has to support only Russia? What about Turkey, Afghanistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Pakistan? There's so many countries in east. Why only China and Russia? Le nto iyasolisa ukuthi we are being torn apart. Lona uma esekhathele ukusidlwengula, lona uthi hayi, usengakwazi ukudlwengulwa ngoba sake kusekhona iChina neRussia ihlukaniselana ngathi futhi. We are Africans. We pretend to be foreign in our own continent, whereby we need to be helped by foreigners. We don't trust i-Africanism yethu. We pretend as if we are Africans, but we don't trust each other. Ibuhlungu ke leyo nto le, ngoba asimboni uTraore esebenzisa ama organs akhona oTunisia, Egypt, Algeria, South Africa, Kenya, Tanzania, any country that you may think of. We got so many stable countries: South Africa, Botswana, Tanzania, Kenya. We got so many countries that are stable that if ungathiwa uTraore uyayibelieve, unayo Africanism, angakwazi. But now he's selling his soul to the different companies, selling his soul to different companies. I-Wagner Group, ayikho into eyenza laphayana, ayikho into eyenza lapha i-Wagner Group. All they do is what was done by French and UN. Simple as that. Ayikho into eyenzayo i-Wagner Group, ayikho into eyenzayo, ayisebenzi ndawo. Iholela, ayiholelwa America, iziholela yona. I-Wagner Group iziholela yona. Uyabatshela ukuthi abakukade wena uzobahola ngalento, nansi imali, imayini yabo. The rest they can look after, but this is theirs. This is how they get paid. This is Babu Dr. This is Babu Jabule. What happened to our 49 Afrikaners? Leya nto leyana, ngicabanga ukuthi abantu bayibheka at a layman's eye. Siyayibuka leya nto, but asiyibheki kulela lihlo leliyana. We had so-called 49 Afrikaners, of which I was told 59, not 49, but kuthiwa ama-49, asiwayeke kanjalo-ke. Laphana kunento esizocela thina singama-civilian esingazi lutho ngemithi, nge-intelligent, ukuthi i-intelligent yethu ayike ibuke lento ngenye indlela. Kukhona lento eyenziwayo, I repeat, kukhona lento eyenziwa i-America and Britain. Kukhona lento abafuna ukuyenza. Laba bantu ababahambise laphayana, buka iminyaka yabo ukuthi mingaki. Awukwazi ukuthatha umuntu oneminyaka ewu-57 umenze a refugee in a foreign country. Usalelwe u-3 years ukuthi ahole impesheni. That you cannot do. Awukwazi ukuthatha umuntu onomuzi oworth more than 2 million. Umshisa umuzi wakhe uyomenza i-refugee nayo yonke isite yakhe ayishiye kanjalo. That you cannot do. Into eyenzekayo la amabhunu lawa yana is a sugar coating lanto. A trained in South Africa kwi military. Khumbula leyo nto. A trained kwi South Africa kwi military lamabhunu la. Lamabhunu lawayana alaphayana ayikho iprovince angayazi eSouth Africa. Lamabhunu lawayana. As much as a trained kwi defense force ayihazi yonke iSouth Africa. And then kunento engase ithi, angisho ukuthi unjani, kunento engase ithi iAmerica is isolating them for advanced training, and thereafter they will pretend as if they are boycotting America, they want to come back. Sizoyibuka lento thina ngekehlo nje oluhlukile la kababudokotela ukuthi laba bantu labana, it may happen ukuthi iAmerica ifuna ukuba trainer, imisisi ba trainile, imisi iphinde ba invite abanye abantu abawuba trainer laphayana, ngoba ama camps akhona a immune, bangakwazi ukutrainer noma ikuphi without being disturbed by SANDF. Ekuba training kwabo bazobagcina eAmerica for 5 years, mase iAmerica i-raise istandard sokuthi ama igenocide yamabhunu eSouth Africa ayikapheli. Ngalondlela iyangenelela ukuzolekelela amabhunu acela ukuzolekelelwa. Lento abayenze iIraq, beqamba amanga bethi kunezikhathi zembubhiso, lento abayenza iIran besebenzisa uIsrael ukuthi aloke eshana nezingane ezinye ezingezanga lutho, yinto abazoyenza ke la kuthini. After 5 years lamabhunu esetrainiwe with minimum of 5000 asebese ngakwazi ukuthi manje basebenzise wona to spearhead i-guerrilla warfare ukuthi bafuna ukuzosiza lama lamabhunu aqhubekayo abulawayo. And ngoba asiyizwa thina i-United Nation iba vocal with sense ukuthi, "Hey Trump, uyiqambela namanga, uyithatha phi lonto? What are you trying to do?" uTrump uyenzile lento eyenziswa leya nto leyana kwa le plan lena abanayo, iplan lena ebolile, le plan labana, iplan ebolile engisho ukuthi if ukuthi thina sizolala manje, laba bantu labana sibezwe omakhelwane wabo. Who are these people? Apha amaplazi abo? Asizothi kunabantu abangasasebenzi emaplazini ngoba obasi babo bahambile bawu-49 baye phesheya. We don't hear those people. Who are these people? What they were doing in South Africa? What do we know about them? Ama-bank balance abathini? Amabhizinisi kade bewenza bayenze njani? Awukwazi ukuphekha within 2 years, within 2 months uphekhela ukuya kwelinye izwe. You cannot sell it. I'm living in a house. I've got a house, I've got a flat, not a flat, I'm a flat. I cannot sell that all within 2 months. No, ayikwazi ukwenzeka leyo nto leyo. To sell a house, plus or minus 8 months to 18 months to sell a house. To sell a flat, 1 to 7 months to sell a flat. Bona within 2 months they sold everything. No, it was too quick. Why singabazi? Asibazi laba bantu, bahlala phi? Wababona wena ngakini? Kaze babone mina laba bantu. Engisho ukuthi iSouth Africa funa iphinde siyibukisise lento lena. We are so much friendly kuma enemies ethu. Ama enemies ethu are arrogant towards us. Funa sibuke le nto ukuthi ngempela ngempela, who are these people? Who are these people? This is Babu Dr. Babu Sizibojalo mfana. Ngine topic ethi namhlanje na abangani bakho bayizitha zakho ezikahle, kodwa isihlobo lesitha okwazi ukusihamba nalo ngemoto, uhlobo lesitha elikwazi ukuthi udle nalo, uhlobo lesitha elikwazi ukukuvakashela ekhaya. Those are convenient enemies, convenient enemies. They are not, excuse, they are not edgy, they don't push it, but they are working on your assignment. Abangani bakho, they report everything about you. Those are your so called friends. Abangani bakho ibona bokuqala amaphoyisa afuna ukwazi ukuthi who are his friends musufile, because amaphoyisa, according to their criminal understanding, bayazi ukuthi umuntu wakudayisa umuntu osondelene nawe. Ngeke kusuke umuntu empangeni odubula umuntu e-Free State. He must have a contact. That's number one, he must have contact. Engisho ukuthi labantu laba esibabiza ngabangani, labantu laba esicamele kubona, labantu laba esilele kubona, labantu laba esidele. Uyazi khona umuntu ngenxa yomndeni wakhe, yabangani bakhe, nge-weekend akekho ekhaya, athi angikwazi ungahlali nabangani bami. Abangani bami bathe, abangani bami bathe, abangani bami bathe. Yonke into abangani bami, yonke into abangani bami. Those people. Abangani bakho abafika kuqala egazini lakho uma usufile because they want to make sure. They want to make sure ukuthi ufe ngempela futhi. Abangani bakho, they are the good contact to your enemies. Your enemies are trusting your friends ngayo yonke into abayifunayo. They are investing, they are banking on your friends. Ukuthi hayi, uyazwana nosibani, thina sizokhanda usibani bani, yena ozwana nosibani bani. Uyangizwa ukuthi ngithini? Abangani bakho ibona abayingozi ngaphezu kwayo yonke into, ngoba engizama ukusho ukuthi at your age, you are 35 years old now. Ubile nabangani from 17 years kukhuphuka kuthi wakujabulela futhi lokho. But at the age of 35 years, start to refresh it now. Refresh memory yakho. Refresh memory. Uyazi umngane wakho udina ukuthi wena kini umba i-swimming pool. Umngane wakho nje una 32 years udina ukuthi wena kini njengoba uhlale Alex nje ufuna ukuthenga indawo, ufuna ukumba i-swimming pool, ufuna umuzi one swimming pool. Akayithandi lo. Umngane wakho usene challenge ukuthi wena kini uthenga igate ka 7000. Kubaze basho ekhaya bathi buka nje nhlula umfana unganakho kangaka, wena ubhizi usitshela ifoni ukuthi u-13000, yena uthenga igate la 7000 livula ngeremote. Wena uthenga ifoni ka 13000, umngane wakho athenga igate elivula ngeremote ekhaya kubo. Ngalokho ke abangani bakho abakuthandi because you are beating them nge-success and then you are on uyabacasula, uyabacasula. Lezo zinto lezo sicela ukuthi abantu bangene kuzona, zibaphile engqondweni, bese baphume kulonto. Uyabona nje njengoba una 35, you are better alone. 45, you are better alone. 55, I don't know wini umngane kuwena. 65, angisakhulumi ngawe, ngabe uyagula ekhanda usenomngane. Ngabe uyagula ekhanda. Ngisho at the age of 35 ugotsha usemanzi. Ake siqale ke manje. Si identify labantu abasibabiza abangani, siba isolate. Identify labantu laba he or understand umnganakho usenezithombe zakho uhamba umuntu ngeayini eklabhini ebusuku. Umnganakho unazo lezo zithombe. Wazi wamtshela akazidelete lezo zithombe. Wathi hayi, ngizozidelete. Wazidelete phambi kwakho. Kanti zikuma deleted file, waphinda waziqoma. Umngane wakho unazo zithombe. Uzasho futhi, hey mfowethu, asithi mina ngisenezipeleti naloyo mthaka. Mina nginezipeleti zangempela lo mthaka, ngiqaqela amanye amafindo ngayo. Unazo lezo zithombe. Ngeke azidelete. Wayeseva hard drive yakhe. Engisho ukuthi ingasiza lento ukuthi noma ngabe siyesontweni, umngane wakhe akahlangane nokuthi esontweni. Umngane wakho mbona uma usubuye esontweni, ungayi naye esontweni. Ungamtsheli futhi ukuthi esontweni. Ngoba esontweni lana kushintshwa khona impilo yomuntu ukuthi umuntu aqonde, because lapha kuya neziyalo. Kunoma khwezi khwezi bakhona lapha esontweni abakhipha intshayo khona ngokwe-special book sakhona. Yabo. Abakhanda umuntu aqonde. Yabo. Manje umngane wakhe akakufuni lokho. Mtshela uma usubuya esontweni. Uma ukuthi uye endaweni ukuthi mtshela uma usubuya khona, ungamtsheli usaya. Because laba abantu bano poison. Mina nguwubaba udokotela wesizwe ojabulile. Akekho umuntu osenhlizweni yami umngane wami kufuze ukuthi 99999 kanje siyiqiniso, cha. Cha. Mina mengizoya phesheya, abangani bami basho kuqala bathi hey, unemali, awupheli phesheya. Uyabona umuzi uthi awucabanga ukuthi usho athi hawu phela anginayo imali nje kana nina phela enemali. Hayi, ngoba esho yimbi inhliziyo yakhe. Yimbi inhliziyo yakhe. Yimbi. Iyamshaya into umkakho, uyambuza, hayi uyazi uyazama shem. Kusasa uyohambisa ngisho izingane zakho uthi kodwa mina ngongikubone lokho bese uzwe manje usuncome indoda kumina. That alone kutshengisa ujealous. Akakubuza ukuthi wenza ngani. Into ayikhandile kuwena ukuthi nje unemali, awupheli phesheya. This is Babu Dokotela. Abangani bakho bayizitha zakho. Please stay away. Try to delete and reduce them by far because labangani ibona abayi-cause yale mpilo esiyiyona. Baboshiwe abantu, bahlele kuma wheelchair abanye, banema bayamachida abanye. Abanye namhlanje banezifo ababengenazo. Abanye namhlanje badla amaphilisi athize ababengeke baziwadle ukuba bengangenanga kubangani. Namhlanje banabangani, abangani abasekho, abasezi ukuzobabheka ey'bhedlela, abasezi ukuzobabheka emakhaya nje begula nje umngane. Kodwa babehamba nazo zonke nabeshaya iy'nkwari. Unjani-ke sisi wami omunje manje? Yazi ukuthi unjani? Because of abangani. We have to tell the truth about abangani. Abangani, they are not made for us, and then we are better off bengekho bona. This is Babu Dokotela. Siyabonga.